Zeni mangabe ukuthi unenkinga ngale ngoma vele umbhoboze ke njengamanje vele igama lakho umbhobozeni mfowethu ake sikhulume ngale ngoma mfowethu oma microwave ama microwave yebo yebo Nkosi yami cha abantu abangayizwa kabe angithi umuntu usuke ecula ngesima asibona ehlangabezana naye naso nakasibonayo sihlasele isikhathini esiningi sengibuka obhuti bethu lababadala ukuthi sebejwayele ukusebenzisa into enjengokuthi abasafuna ukubhala ingoma kodwa into abayenzayo bathatha laphana kwikwaito ngabe o R&B ngabe yini so kahle bese beyisebenzisa benza ama hit so angibeki kabi ngiyakhuza nami isimo njengoba kwakhuzwa nje ukuthi akuyekele ukubulala obhejana yebo akekho kahle umuntu okwalisi le i-crisis le siyadi ukuthi bheke umuntu akangayibheki ngeso lokuthi ngoba iqondene naye sekumele athathe inkulumo ayibhekisekile cha mina Nkosi yami udomo ngilifuna ngale ngoma le engiyishayayo hayi ukuthi umuntu athathe inkulumo yakhe ayibhekise ngakini nje lento ifana ne-crisis manje into ekumele ibhekwe asisiswe kahle ukuthola ukuthi umuntu usebala kubantu abathatha indondo eziningi kodwa mawuthatha ubhekisisa ingoma ashaye ngazi hit ingoma asuke eyingconzo le ndaweni ethile mfowethu uphaza ingcingo mfowethu angisaze mbathatha abalaleli bekhona FM ngizwe ukuthi bathini ngiyathemba ukuthi bazophawula ngokwakhaya emsakazweni sawona alright wabalelo 035 siyaphayiza ingcingo ngendlela eyisimanga ngazi kwenze njani emoyeni sabona mfowethu ewu usakhona yebo baba hello okay asadluleke la asizwani kahle nalensizwa ku 035 7721953 035 siphawula ngokwakhayo emsakazweni iKhora FM umduduzo wakhuma lohlelo lensizwa umbhobozeni umsakazweni iKhora FM sawubona ba uyaphila yebo ubale ngikhuluma naye Nesipamseko yebo ma yaphila kahle thank you mama ngiyabonga kakhulu right lona ke uzeyicabangela umlando sabona ubhlungu sala kahle sikhuluma nani insizwa umbhobozeni ngaphakathi endlini zokusakaza ishangoma enkulu ekheshangoma ke nomlayezo ngendlela eyisimanga 035 7721953 manje sabona Manje uyaphila bhuti yena uyaphila alright sedlule la ayingizwa futhi nalensizwa ngazi online bethu ke banjani ke ngalesi sikhathi manje 035 7721953 mawuthi mhlawumbe kunegama ke noma kamazwi ofisa ukaphosa kulensizwa usungawudedela njengamanje manje wona yebo uyaphila ayaphileka futhi ubale ngikhuluma naye utsanyelwa amakhoba lo manje Mr Makhoba uPaul mfowethu hayi ngifuna ukwazi ukuthi le ndoda ngabe iyaqala ngempela noma cha hayi nami ngisadidekile mfowethu ayiphendulele uyaqala mfowethu hayi ngidlala ngiyaqala nje ya kubeka njalo ungakusayeka futhi hayi ngiyabonga khehla lami ngiyabonga kakhulu hayi amen ba hayi alright mfowethu empeleni siyabonga kakhulu mfowethu danke sho ethi mfowethu ikhona ethi mfowethu iyezwa akuthi cha kuyafiwa naye isadidekile njengami ukuthi ngihamba ngempela sikhathi sokuqala lesi ngene mfowethu alright start lo emoyeni sabona hello unjani baba uyaphila alright sedlule la Mfowethu ngenxa yesikhathi asale sasinikeza abalaleli ukusizwa ukuthi ke mhlambe bengenza kanjani ukuze bexhumane nani mhlambe ke inkundla zokuxhumana zonke izinto kanjalo udinga ialbum uyithola kanjani zonke izinto kanjalo ngingakubeka nje kube sobala ofisa ukuxhumana nami mhlambe osondelene neGoli uLundi nakhona la empangeni bengaxhumana noQiniso owakwaZulu ama number akhe ngicela uzowamemeza mfowethu uzosondela wamemeza mfowethu umphokandaba ezithu sibize mfowethu inombolo zakhe sikuthola kuzona inamba ngitholakala kuzona 082 078 0130 0130 ngisacela ukuyiphindela 082 078
0130 082 078 0130 msaza nekhona FM ukutholakala kuyona iqiniso mangabe ulapha around NUF. Yebo, bese kuthi eindaweni zasoLundi na kizo zonke izindawo njengoba umsebenzi wami ngiyibambele mina ngingenza ngawo wonke amandla ukuthi igcina ifinyelele ezandleni zakho la usuku khona. Amanamba amathi 076 84 22 984 984. yeah Sibaphindele 076 84 22 984 984. ngicela ukuthinteka lapho nabafowethu abafisa ukungeseka umsebenzi wami ngiyibambele kodwa akukhona la ongafinyeleli khona ngenxa yamandla. Ngicela ukuthi abafisa ukuthi bengeseke bengesabi bengifonele ngicela nje bafowethu ukuthi bengifonele abantu uma sengiphumile la ngoba ngiyabona ukuthi sebelakazele bayashesha bayaphuthu sebangifonela cha bafowethu hayi kabi ngicela ukuthi ingane zakwethu uthi ningeseke bese kuthi ngingakakhohlwa ngicela ukududuza umndeni wakwaNgcobo ngasesikoleni eminingi Entambanana asikisi bafowethu kusentambanana eminingi emndenini waNgcobo ngithi dudu Nkosi yami umndeni wami loyo umfowethu somntwana engisebenza naye engisebenze naye futhi kule ngoma le asikisi kule ngoma le ezodlala njengamanje utrack 8 yeyinsizwa uzoyizwela nawe ukuthi kuyabatshwa so nje ngiyabaduduza kakhulu hayi alehlanga lingehlanga bafowethu awufowethu saba kakhulu amenze wenduduzo uNkulunkulu uyohleze nayo yonke imndeni kuzo zonke inhliziyo eziphukile abantu abalahlekelwe bakithi uNkulunkulu uhleze khona eseduze nabo bonke abantu abasosizini ngalesikhathi bafowethu asivale sisale sesikhonzela ababili abathathu ngasemakhaya angikunikeza ithuba dokotela insizwa sifanga ishethele emhlophe eqwala ukukusile kodwa semhlophe ngazathi ke imali phuma emshinini alikaze lineke ngisho kuneke bafowethu sithathele ithuba sikwamukele emsakazweni Khora FM angibonge Khora FM usithembiso walamula emkhazane olunde emahlabathini ngicela ukubonga iKhora FM ngethuba Stellon kodwa ngicela ukhonzela ababili abathathu ngoba isikhathi sisashaya ngicela ukhonzela uNomusa lapha esikhaweni ngikhonzela uVusi waZulu base ngikhonzela uqiniso nabafowethu studio kodwa ngicela ukuthatha ithuba ngibonga Mkhaya siyabonga kakhulu asikunikeze nawe ithuba weqiniso umfoka kaZulu undaba ezitha lo yebo ndaba ezitha asikunikeze ithuba nawe ukhonzele ekhaya ingakhohlwa phela bakithi kanti abekho nabasezimbanjweni abantu benjalo abekho nabasezimbanjweni ngiyafuna ukuzwa ukuthi ubani mama sekhaya ngazi uyidayisela ngoba nabantu besifazane sebelane namba yakho ufana nawo abantu ngapha left right and center kanti ngcono masebazi ukuthi ukhona wasekhaya wewe ufona nomuntu lapha ekhaya ukuthi umsakazi waqhatha noma asibakhonzele mfethu ekhaya uqiniso lo akaZulu abamaziyo bathi ushiya isicefe ngothanda umpobozeni lensizwe sibambisene nayo lapha lumculo wakhe lona hayi siyayibona futhi hayi iza kabi kakhulu kodwa ke ngikho lapho mina ngizokhonzela abalaleli ngizokhonzela umama lapha ekhaya uLundu Mashando bakithi umthiya khonzela umamali usisi wami khonzele abonke abantwana basonkweni oLundu kwaGqikazi ngiyayibongela kulungile angilungile qiniso kulungile hayi kulungile mfowethu asale usubabiza lawa ababili abathathu ngapha ngasemakhaya cha Nkosi yami ngingumbhobozeni mfoka Lamula sengisale sengikhonza nje emndenini wami oLundi wakwaLamula iyo yonke indawo enemizi yakwaLamula ngiyakhonza nakhona la empangeni khona ngibonga kakhulu esalukazini sami uMadloma ngiphinde ngibonge kumuntu engizwana naye okundondo wakwaDlamini sengishola ukuthi Nkosi yami umuntu osezwile wabuka lensizwa wayithanda sekuyomela ukuthi ngihambe ngiyokhuleka kuMadlamini ukuthi hayi cha Nkosi yami nakho sengithathekile lapha kodwa ngiyathatha lapha nangidlala kumele ukuthi ahloniphe uMadlamini ngiyabona yebo cha kolobhalile lana athi ayuyabona Mduraza lensizwa ishaya emhlolweni mina ke ngithi nje kubo ke ombhobozeni ke ubanikwe uthi ke mina ngithi kubo ombhobozeni ubanikwe inkosi mfowethu hayi uSpoki ke lona ke obhalile ngalesi sikhathi samanje uSpoki Mathambo eGhost section EC3
hayibo ibhale kanjalo ke lento kaze vuma ingoma ithi cha kuyafiwa ngempela ngapha ke ngasengomeni yakho. Sibonga kakhulu kuba bonke abatheke bathatha ke iqhaza noma babamba iqhaza ke bafona ama SMS kanjalo lapha ke emsakazweni wakho Indonsa Kusa Community Radio Station. Bakwethu umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle. Sengiyahamba ngizothatha ababili abathathu sithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle. Sophuma ke ngayo ke sosala sesiphuma ngayo ke ingoma ke kaMbobozeni utrack nombolo 8 lapha ke eShaka Mnandi ke khona lapha ke uhamba nensizwa ke abayibiza ke ubani nensizwa somntwana yebo bathe ke yakuphephula emsakazweni Khora FM ababili abathathu usivale sihambe lapha ke emsakazweni Khora FM